K9 Beats. Eyo, lalela, ey, ay, angibingelele ngabe sendlula ngendlela. Sine sidla imbuya ngothi nakho nokudla kwendlebe. Manulalela kudingi nokuthi ngicele, ngamanulale ngecele ngizokulapha nganalicembe. Hamba nenxeba ngihamba ngisiculela uhebe, imbube zingibuka nje iqhele ithuswe lo sekhanda umqhele. Manazimele yongamane ngizingele ngalamandla engibuye nawo, angisayidli inyama eyifele. Abakotele vele ikhonkose ehlabene ngalezinto into ecokeme zobuciko kimi anikholele kudala amanzi nibonele isiphiwo kimi isikhokhobele ngibilisa ngomlomo okuvuka ubugagu imiso lwebele kwafakwa amanzi ngathi inhlabathi kwaphuma isilwane imina owathatha isihlalo ngenkathi ixosha usathane imina owakufaka uvalo kwase kushoda inzululwane le mpilo engiyiphila la ngaphela umlando isizukulwane philo kwesithathu eyokuqala impilo yathathwa yathathwa yafaka kowesibili kwaphuma eyesithathu kwakukulapha nenizathu ubuka manje nithatha igxathu lokuthi nibone ningogoqa ngenxa yami inkani mina ophethe mina uphethwe mina akekho ophethe mina ningayiqali leyo ndaba ngoba kumele iphethwe mina sengakumina bonke ubuchule noma ngabe kuqalwe yinina ngabanjwa ngavalwa kulesigungo ngoba ngilwela nina izumkenenezo ngipheka amagama amnandi bese nginiphakela ngokhezo nami ngaqala kancane ngamashini nomkhemeze ithupha ziyogwayini ubuciko nami shiya nomshefeze ncube yomlilo nesiphetho ngumkanini isithunywa bona ngalena kwethuna umuntu ogeja ucikoza khuleka ngiyamuzwa ngephunga singancenga ngequphi insizwa ibijima ngomquba kade ngikushayile lokho engikwenza manje ukukuthunuka angawe ngisaphusha imina ozofika nokusha ngisho inganingi inkomo esibayeni mina lenelunda yomdabu ngisayilapha koze kuvele ubani inkakha bebethi bangishiye emuva bathi nhla sengilapha akekho oshayile lensizwa ihlezi ivivile kusho abantu uma bengibona bethi wahlezi uhlinile kunalento engibambile egcina ivuka ibhodle manyanile ihlezi ikhamisile ithunukele indodla ezingilindile. Bars. Hey yo, freeze me.